Toba komhlongo yaphila njomani ashe ngilindile nje ukuthi ningene sesixoxa kahle ingene nje ingene nonke ngilindile nje ingene nonke bafethu ngiyanibona niyangena ngenani bafowethu ngenani phela ngenani welcome Mzo ngiyaphila bafowethu ngiyaphila ngane wethu phile nje nani nonke nje bafowethu phile nje nonke Ngibingelela nonke bafowethu engenayo. Ngibingelela nonke bafowethu abaqala ungibona ke hayi yisi isithutha lesi isithutha senkunzi manje ke leshobeni Mntuyenziwa umuntu kazenzi. Ngenani bafowethu ngenani ngiyanibona niyangena ngenani phela. Ningena nonke ngomningi benu. Bese siyaqala siyixoxa le ndaba. Hey. Mntuyenziwa. Indlela ukubingelela ngaNkulunkulu wesigingci bafowethu ngiyabingelela kunina nonke esengena ngaphakathi. Ngiyacabanga ukuthi singabe siqala nje nabafika abawasifica indaba sesihamba nazo. Ngizona update la ingane zakwethu mayelana nendaba le ye-album yokuphuma kwe-album yakulonyaka kaMntuyenziwa. Sizokhuluma ngayo ke into efana naleyo nje sizolinda nje bengene ngenani bafowethu ngenani nizothi bezothi bengena sibe yikhala siyamkhalela ungakangeni ke uyofika sesiyekile ukukhalisa bakithi sesixoxa nje.
no bafowethu i-album sibhizi siyasebenza siphe umsebenzi we-album njengamanje iyeza i-album kaMntuyenziwa ngoDisemba njengoba kuzoqala isikhathi sika December nje nangonyaka odlule ngangivele ngenze njalo ngangikhiphe ngoDisemba ngiunderstand ukuthi kungani abantu besukuma kangaka zonke indawo laba ababuza khona bebuza ukuthi i-album ngabe ifika nini ngiyaqonda ukuthi nilangazelele kakhulu kodwa ke izofika nganza kwethu ifika nje kuzoba likhuni kakhulu ngoba ngiumuntu ovamise ukusebenza umsebenzi wakhe ngendlela ehlukile ngendlela yami ngedwa ngumuntu ovamise ukusebenza indlela ake ngibeka kanjalo nje ukusebenza ngendlela yami ngedwa engefani nomunye umuntu yabo njengoba ngumuntu yenziwa nje ngihlala ngumuntu yenziwa kunina nginika lokho enikuthanda kakhulu kumuntu yenziwa ngoba into ebalekile ukuthi nginenzele lento engithanda kakhulu okuhle futhi ngalokho ukuthi ngiyayazi lento engithanda kakhulu ake singandi ngengevu kakhulu ake singenela ngokweinhlelo zami ke futhi nangokufisa kwami nangendlela umsebenzi usuhambe ngayo ngifisa ukudlulisela lento ezonjabulisa kakhulu kangangokuba wonke umuntu othanda umculo kaMaskandi awuzukhetha umuntu ngiyaba kwegingqizi yakhala niyazi ke vele niyagiya kulesikhathi sika December mase kuzofika umuntu uyenziwa ngiyanibona niyakhuphuka lapha nginithanda kakhulu nabo kwegingqizi yakhala naninonke nje bafowethu nikhona bengisangichazela ukuthi njengoba izofika ake ngithi before ngichaza ngiphinde ngithi futhi ukuthi ngento lokho ikhuluma lokho ikhuluma lento nakuze ngiyakhona i-album bafowethu ningayilindela evikini lesibili kuDisemba njengoba siya kuDisemba nje ningayilindela evikini lesibili uma ngabe konke kuhambe kahle ngenhlelo okungijabulisayo ukuthi sihambe sibuye sixhumane khona la ku Facebook ngakho ke sizohamba si-updateana nje ukuthi izinto zihamba kanjani iyeza kodwa ne-album iyeza ne-album impela nganza kwethu iyeza album isihloko ke se-album enye into engizoyicela bafowethu isihloko se-album ngizoposta isithombe esinesihloko khona la ku fanbase ngizosiposta khona la ku fanbase okushuthi okuyokwenza ukuthi ubone isithombe isihloko se-album kaMntuyenziwa yakulonyaka ukuthi sasa ngaphambi ubulale ulunguze la epagini uzosithola isihloko se-album kaMntuyenziwa ka-2020 konje sithini kona oh
angivele ngishayela angivele ngishayela azingishiye lapho kuleya ngokunjalo madoda kodwa khona kuzwakala ngizonithintela bafowethu ngiyanibona lapha niyayifuna ingoma ngizonithintela baqala kakhulu ngamathemba asehlane sabadla namanje ngisasho namanje ukuthi hayi isabadla namanje bafowethu into engizoyicela nomyalezo engizowudlulisa kakhulu kunina nonke bafowethu enilanje ngamanje kubalekile bafowethu ukuthi umculi ngamunye uma ngabe nimthanda futhi nimdlala mdlaleni original nganza kwethu nithola umculo wakhe original nimdlaleke lo muntu ngaleyo ndlela bazokwazi abaculo ukuthi bezuze ukwazi nomculo wabo ukuthi kube khona obenzela khona hayi ukusendelana ngo WhatsApp nganza kwethu uyazi ukuthi manganihlebela nje mina ngoba ngabangani bami indlela ongizima ngayo ukwenza umculo lapha esiwenza khona lapha nakukhokhela abantu beyiginci ukhokhela istudio ukhokhela engineer kugaya ama CD kukhokhela ama design ezithombe la suke sesiwalukhunjini suke sekuvela lapha kuma CD yonke le nto leyo idinga imali inganza kwethu ukuthi iphume so leyo mali mayiphumile kuba kuhle kakhulu njenganami njengomntuyenziwa ngoba ngilokhu ngibuyela estudio khomba khona ukuthi le mali esuke iphumile lapha nestudio ngenza umsebenzi iyakwazi ukuthi ibuye lokho kungijabula kakhulu uma ngabe ngakusasa ibuye phela iphindaphindekile ize nje iphindaphindekile khomba ukuthi umsebenzi nani niyawuthakasela uma sinenza la wona khansando ngamasibomu khuphuka lapho ngakuthola lapho zizokhala nganza kwethu zizokhala nganza kwethu iginci ngayaka phela ngingasho ukuthi
injalo indaba bafowethu injalo indaba nganza kwethu ngiyabonga kakhulu kwabayizwayo into engizama ukuthi ngiyiveze bafowethu into engizama ukuthi ngichaze ngiveze obani ngoba mina ngicula nje ngiyaqonda ukuthi wonke umuntu usuke esekumculo kaMntuyenziwa usuyofana ukuthi umfowethu lo muntu usuyofana ukuthi umngane wami njoba nani nelana nje niyafana bafowethu ingakho yonke into ngihamba ngikhulume nani yabona injalo ndaba ake ngibuye ngibuyele lapha futhi ake ngibuye ngibuyele lapha ngiyanithembisa nonke nganza kwethu indawo ngendawo ukuthi mangabe sikhumele isithi kaMntuyenziwa akekho ngekazi lapho ngiyanithembisa akekho ngekazi ukuthi sikhona isithi yesithutha senkunzi futhi indawo ngendawo la oyobukhona zizobe zikhona inamba ngizokhipha ama list einamba ukuthi umuntu osengafona manje ajikjele iorder lakhe kulowo muntu obeseduza nale ndawo yale list yalabantu engizobafaka khona la epage nganza kwethu nakhona lapha ku Instagram uthi nje @Mntuyenziwa uyobusuhlangana nami ku Instagram siyixoxele zonke indaba njengoba siyixoxela ziningi ingoma kwayiginqi bafowethu more than 50 esenzazi nje nanani ake sigibele lapha konke uyazi isandla mangidlala kuvele ukuthi angikhaliselezi eningakaziswa hey nayi mhlolo izandla zenza imkhuba lezi zandla ngithi mangidlala ukuthi hey ngiyadlala la ingoma ama CD bafowethu eCape Town azobe khona ama CD khona lapha na umuntu enzokwazi ukuthi ngiqhumane naye ko Cape Town yonke indawo ake ngithi ngena kwenye indawo ngibe ngiyanga
futhi lawe engane zakwethu mina bangixolele impela abantu abaningi ngoba into zami ngizenza ngendlela yami njengoba ngike ngasho ngasiqaleni. Angena ustrenda noma ngabe yini ngustrenda ngengoma yakhe. Ngidlule kodwa lapha ngikho lapho. Ngiyanibona niyangena lokho ingane zakwethu lapha neyibiza ingoma. Zizoqhamuka. Ukuthi isandla sami siyaganga namhlanje. Ngithi ngidlala lezi elapha esikoleni ngoba phela ngiyisikole soduma. Bonke abadumile baphuma ngizwe isandla. Hey ya izolezi isikole soduma sisabadla ke namanje ngizwile leyo ndaba. Kunengoma laphana ethi amathemba sehlane. Kunengoma laphana ethi intenene. Kunengoma laphana ethi ididi igema. Kunengoma laphana ethi ubhejela uwenzani. Ziningi ingoma ezithandwa abantu. Ngiyangize ngethuka abantu mabezothanda ialbum yonke. Omunye ngishayele ngapha ethi hayi mina yabona mawuthi phesha kwevungweni ungilindele khona ngiyakuzwa mbhemu. Mawuthi uyangapha ethi omunye hayi yabona mawukholwa mbhemu mawushaya ingoma yokholo lento yakho. Ngiyakuzwa mina. Uthola ukuthi omunye nomunye utomle yakhe ingoma kwialbum osukuyenzile njengomculo. Leyo nto le iyakukhuthaza iyakujabulisa ukuthi usebenzele phambili. Uqhubekele phambili ngaso sonke isikhathi. Hayibo ziningi ingoma kwayikini. Umhlengi mfoka sibiya ngiyakuthola lapho madoda bheda lo muntu Nkosi yami naye engazenzi enzoyi lento ngaphakathi kuye. Nganza kwethu ngiyathemba ukuthi kodwa ke ngiyobe nombuzo
ngiphendulekile namhlanje ngoba ngiyibona imibuzo lapha ngiyabona ukuthi hayi ngihambe phekwa impela ngayiphendula ngayiphendula ningikhonzela abazongibama sesiqedile la nibatshela nje hey nabo ngiyanibingelela futhi nisifice siqedile lapha nonke nibingelela wemsa Shongwa ibithini konje yakho mfowethu ingoma awungikhumbuzi angisakhumbuli qofu moya Mthoko ezegubazi sifoka sithola kunjani indaba mfowethu yes safuna ukucharge siya complain into zalo siya complain into zabelo futhi ngizojujela amathemba asehlana bese ngiphuma kanje nginamathemba bese hey ese ngibuya nenje isihloko siyeza bafuthi isihloko engifisa nikwazi futhi niqonde nonke ngenza kwethu nonke nibukela kanje ngamanje ngale kokujoka nje ngalo kudlala angidlali ke manje ngifuna nazo ukuthi ngenza kwethu Mntuyenziwa akekho empini nanoma ngabe imuphi umculi kaMaskandi akekho umculi anempi naye nanoma bekuthiwa imuphi umculi kaMaskandi okhona ophilayo akekho Mntuyenziwa akanenqa naye nanoma bekuthiwa imuphi umdlalo wesiginci ngiyamhlonipha ngimthanda ngenhliziyo yami yonke ngoba wenza lento nami engiyithandayo uqhuba lento nami engithanda ukuthi engifisa ukuthi generation to generation ingapheli yabo ngoba abantu futhi bafowethu abayoqhuba umculo bewuse phambili inina esikhundleni sokuthi ngigxeka abaculi yeka ngigxeka abaculi kodwa nibathuthukise nibase phambili ngoba uma uzogxeka umculi kodwa uthi uthanda umculo ukhulumile meaning lapho ulimi lwakho alisaqondile lapho bafowethu uma uthanda umculo sondise nje umculo uqondise uqonde ukuthi siyazi ukuthi eyigwembe too much kodwa ke ngiyacela ukuthi kusezandleni zenu ukuthi nizama ukuthi niuqondise bafowethu ngoba njengoba sicula nje sicula ngoba siuthanda umculo ake ngithi nje njengoba ngicula njengomuntu wenziwa ngakhulumela abanye abantu engathi ba amadlozi njengoba ngicula nje ngumuntu wenziwa ngiculela abantu ngiculela abantu abawuthanda umculo kaMaskandi angiculeli abantu othola ukuthi uzothi yena hayi bani uyabheda no angithandi leyo nto bayazi bakwayiginci ziyakhala ukuthi leyo nto leyo umuntu wenziwa akayitolerate ake ngithi nje leyo nonsense le umuntu wenziwa akayitolerate bakwethu thina sithanda wonke umuntu othuthukisa umculo usaphambili sithanda wonke umculo ayekho umculo esingamthandi ngeke ngithi mina makufanele ngishaye ingoma yehawu kufanele ngishaye ingoma yehawu yes ingoma yehawu sokufanele manje ngishaye ihawu sengizovela manje ukuthi hawu yena sesami mina ngibhemile cha ngiyasho nje ngithi ududela abahlala bekuncane mfana ngeke ngincane kodwa hayi ukuthi umuntu bese egijima ehambe khomba ethi uyamuzwa hayi bafuthu insizwa manje ayihawu ayisho ukuthi nangu mina ngumfoka amabiyela nangu mfoka bani yabo usho ukuthi hayi nangu mfoka bani yabo akekho ufike ethi hayi yimi lo lapho nje ngifuna ukuthi silungise lapho ukuthi lapho nje ihawu makufanele ngishaye ihawu engomeni la egingqini ngiyashaya nje angikhethi futhi ngoba phela angikhethi ukuthi ngizothini ngisho lokho okusuke kufike ngaleso sikhathi ifika leyo ngoma kimi bese ngikudlulisela kunini emadlebeni nengane zakwethu nikuzwe phinda nginenzele nikubona
mina nganza kwethu funa nikwazi ukuthi ngishayela ingoma kuphela. Yabona bafowethu, uma ngabe ngizothi mina ngirelease ingoma bese kuba khona abantu abahambe bependa bethi hayi nibona nje kunje nisize nibatshela ukuthi khulani anikhule. Umuntu ekhule nje ebemdala umuntu noma esemdala ephinde ebemdala ngoba kusho ukuthi usuke engakafiki ngokonela ukuthi ufuna mfethu efika khona. Asingagxeki abaculi, asibathande bonke abaculi. Mawungamthanda umculi thula, ngasho lutho hayi uyithuleke tu. Mawumthanda ukuncoma lokho kuncoma nganza kwethu. Yilokho nje ngikucela. Mina ngiculela bonke abantu, ngiculela bonke abalandeli. Akekho umlandeli ongathi akamthanda Mntuyenziwa ngoba ingoma engiyidlalayo ibajabulisa bonke abantu. Ngiyayithola incingo, ngithola imibhalo ngapha nangapha besho ukuthi no siyayithokozela ingoma ethile. Ziningi ingoma kwayiginqa, asambe siyengomeni. Okay, ngiyabona la kunenkulumo engiyibonayo la. Kunenkulumo engiyibonayo la bafethu, ngifuna ukugcizelela nje kutheni before ngiqhubeka namathemba asehlane ngoba ngithi ngishaya ngibe ngifunda la. So kunenkulumo engiyibonayo la engifuna ukuthi ngicacise. Njengoba bengishilo nganza kwethu. Kunomfowethu la ongenayo okhombisa ukuthi uyayizwa into ebengiyichaza. Ngoba futhi kwesinye sekhathi uyabona yonke imizi inendaba zayo. Awukho umuzi ongenandaba zawo. Ngizosho njalo bese ngima khona lapho. Angiqhubeke ngamathemba asehlane.
awuyakhuluma intambo ngithemba kanti ngalapha hey zonke ngoma nganzome ethi impukane zongithenta ngithi ngangabona ngisafune ikhulu impukane ungilandela ethi ngiyothi ngangabona uyazi noma mase mahle kanjani kuye kuvele kungene nje ukuyiphela ukuthi duca awasadleki hey uyazi bafowethu noma mase mahle kanjani abasi impukane ehlaza impukane emasini ngiyantshela uyithini ke lento into enganakwa leso athi ke sibona awuthi ke sibona awuthi ngiyishintshe usho ukuthi wesotobe mhlengi isibiya usho ukuthi ngeke ngilunge akasibona sibona ngoba phela munye uNkulunkulu sotobe ulene emakhendla bonke abanye bayathandaza baguqa ngedolobhana angazi ngempela sotobe kuma ukuthi ke ngempela ongangihlwempu madoda okushuthi la ngoma lena bafowethu baningi abantu abayithanda la ngoma esihloko sithi ngangihlwempu ingoma ngayishaya ku album yami esihloko sithi qula kwedini la ngoma le ngoma ethi inhliziyo necala iyohlabisa lapho track number 4 mangaphosisi ethi ngangihlwempu leyo ngoma leyo ngoma ehamba kanje zabelo mntana funa sikhiphe njengoba injalo ngoba phela unye uNkulunkulu ngangihlwempu leyo ngoma ke yayihamba kanje
bar ijwalo taba ena ijwalo asihlale nje sixhumana kanje ngengane zakwethu niphila nje nonke ngiyanithanda kakhulu ngiqhubeka njalo nokusupport umculo waMntuyenziwa kwande nje la nisuke nithathe khona manje nisuke nifaka isandla kulo mculo waMntuyenziwa kwande nje kube kuningi kakhulu nginithanda kakhulu ingane zakwethu ngiyacela nje ngiyabona lapha ngiyabona lapha necala bafowethu ingoma ngiyanibona lapha necala ingoma uthi ngibona isikhathi senaso ngibona necala ingoma angithi phela sigcini namhlanje nakusasa nje sobe sekhona nanzokusho
man ukhona usangiqhathanisa nothi niyadlala vele ngisibeke lapha ukhona osengathi kodwa ufuna ukuqhathanisa umuntu wenziwa nomshaya wesigicithizeli ngabe ngiyadlala ngabe kuyahlaba lapho ngabe kuyahlala eka namanje ke sengiqala ngifuna ukusebenza manje mase ngithinta lapha ke manje sengikhipha insushe la ngifuna beyithalela bethi izokhala madoda kanti yathi ngayidala izikhala manje angasithanda lesiginci suka sushe le niyayibona nathi insushe kade niyibuza iyo le ngishaye kodwa ngishaye ngeke ngishaye insushe le ibiselela izokhalisa uma sekusetshenzwa ke mase kusetshenzwa lo msebenzi kaMntuyenziwa ngiyakhohlwa njalo ngenza kwethu ukuthi kulonyaka lo kunesiginci sikaMntuyenziwa esisha esizothola igama laso sakwabwa insushe le insushe niyayazi ke insushe akekho umuntu osazi isiginci sikaMntuyenziwa ukuthi uyinsushe mina ngathi umculi unfortunately so mina ngathi umculi osenesiginci esinezibongo esinegama mina ngedwa liyeza ke igama lesiginci leseselama insushe naso sineyinamba eziwu12 yabo ngoba ku-album yami ngidlala zonke iginci eyikhona ngase ngilokhu ngiveza ukuthi nasi ginci zami nasi cha niyazazi bakwethu niyazazi ngilokhu ngithi hayi nasi bani cha zinamagama azebizwa ngaso lesi ke asinaso lesi ngoba uyabona namhlanje ngithiya ke ngishaya isinezu6 ngoba phela abantu abuye bekhaya nangencindezelo zu6 ke lesi 1 2 3 4 5 6 zu6 lesi thiya ngishaya lesi sinezu6 sengaze phela ingane zabantu nazo zithi hawu lona ngishaya isicindezelo kodwa angiboni nalapho ukuthi ngoba kuvele konakala manje ngingathinda kuvele konakala liyeza ke igama lesiginci sami esisha eselama insushe esinjengensushe naso sinjengensushe Nkosi yami inkinga iyodwa nje ukuthi ekubuhlungu ngazenzeli nokho kodwa noma kanjani amakhonsola asekho ke manje kunento engifuna ukuyiveza kancane before ngihamba lapho ke sesihlubuhlu bokhasini ngane ngeke ngisho ukuthi asobha lapho abantwana nansi insushe kodwa ngizokuyikhalisa insushe ngane zakwethu bengikhalisa lesi namhlanje usuku nosuku sohlala siba nezinkingi lesikhalisa lapha izinkingi ngoba nakusasa kuseusuku nani nje mafanti sihlangane la sohlangana ngane zakwethu ihlale kube mnandi kube nje onombuzo nje ngabuza ngisekhona ngoba ngihamba manje sathi ukuthi sishelele ngifuna ukufunda kahle la hey ngifunda laba futhi ukuthi ngithini wenjabulo mfowamphongose webhuti I know futhi sengoba ngaphunthela ngikholwa ukuthi mina yabona nje wonke umuntu vele ngiyazi ukuthi zilindile izingane zakwethu zifuna i-album
zifuna into ezokhala. Ngiyabonga Mhlengi mfowethu mfoka Sibiya. Good night mfowethu. Khonze mfowethu. Ikhona ngone ingoma engayishayanga nina bawayiginci la. Yazi bafowethu ngiyahlonipha kakhulu lezi ngoma engicelayo zamanye amaciko. Ngiyahlonipha kakhulu bafowethu icelo zami. Ngicela si arrange lonye usuku lo sofika nje la sobe sidlala khona ingoma zawo wonke nje amaciko akhona la emculweni. Esingakwazi ukuthi sidlale. Kakhulukazi njengalapha bekucelwa ichalaha likashafuza. Sizofika isikhathi bafowethu ngithintele lona icalaha ngoba ayikho inkinga. Eselami insushe sizovela nje lapha kwenye ama video ufuneka ukuthi eqhamuke ehambeni kwesikhathi izovela lapho ke lesi selami insushe si-introduce negama laso. Bafuna ngithinta ijele lapha kwayiginci. Ngibuya ngikhohle nisho ijele lesingiliyami lena ngiyikhiphe nje sekuzoshaya uDisemba ijele. Azi ngiyaxeka. Okay, all right. Ikhona phela ihlabo zakhona zethu. Zolo kabuki lapha ngishaya namanye amakhomela ngihlekisayo. Ngicebiseni ngayo mahaya mfowethu siyabonga kakhulu. Emakhaya siyabonga.
lokhu kuyisikhinga madoda asuka nini madoda. Bafowethu papayini ngani zakwethu lesilaleni. Ngesirest. Iyazi ingoma izikhukhula ziyazi izikhukhula. Ake silindele izikhukhula zengoma. Izikhukhula. Yazi ke makuzi izikhukhula yazi ke makuzi izikhukhula ke suke fanele wenze sure ukuthi hey ubonda lakho liqinile ngoba maluntekenteke yihi bu uwelephe kwakhe indlu limali njani ndaba uyazi ingoma phela bafethu ngoba lesikhathi sika December vele yazi uyodwa inkunzi enkandla aqhamuka ngesikhathi sika December ngazi noma khona nene ngixoleka kakhulu bafuthu anginalo ulwazi oluningi nginalo oludinga mina iyodwa inkunzi enkandla dedela ngalesikhathi sika December hayi yaziyo ukuthi sikusizothi inkandla sizokwenzani kanti sizothi nilale kahle ngani zakwethu sure lapho bringazo sure oha injani ndaba ngihambeka bafuthu sale kahle ngiyathanda kakhulu nami emonti lapha abaxolele iqulu ngithanda kakhulu ngani zakwethu nilale kahle kade lokho ngivalile yazi kwesithathu manje akuhambeki kuyasho ukuthi ikhaya lelifudumele kuyasho ukuthi ikhaya lelifudumele emukelwa mangamahle gasa sengubizileke lapho ke sengihambe futhi sengubizile sengihambe injani ndaba bafethu asilaleni sinamaphupho ngani zakwethu ukuthi kusasa sifuna ukuthi sivuke singcono una namhlanje hayo ukuthi silale siplane ukuthi ikusasa lomunye umuntu sidestroy kanjani ngoba enye into esilimaza ama singabantu abamnyama uyethu omunye umuntu omnyama mayephumelela ufise ngathi ungamphazamisa kanjani lapha akaphumelele khona ani cha ngiyacela ingane zakwethu ukuthi asilale siplane ukuthi okay kusasa mangenza nje ngizoba ngcono kuna namhlanje inhliziyo embi ingane zakwethu ayikhokheli asigeze inhliziyo zethu zonke zibe mhlophe uNkulunkulu usithanda simhlophe phambi kwamehlaka yebo khona akakhethi ukuthi unjani phambi kwakhe kodwa uyasithanda kakhulu mangabe sizoba mhlophe phambi kwakhe asifundise ukuthandana sithandane nje sibe kanje sibe ingoma sibe moya ubona ke lapho ke isizwe sethu nathi siwuZulu sizoya phambili ngendlela ezisimanga manje omnye uZulu mayephumelela qhamuka omunye uZulu efuna ukumphazamisa iyona into leyo eyokwenza ukuthi isizwe singathuthuki ukuze sithuthuke ngani zakwethu asithuthukisane nonolwazi lishare nomunye ukuze naye ezosizakala yebo ngoba kubi kabo ukuthi umuntu omnyama aphazanyiswe omunye umuntu omnyama endleleni yempumelelweni yabo funa endleleni yempumelelweni usizwe omunye umuntu omnyama njengawe kusizwe uhambe uye phezulu yebo ngathi mina mase ngidlala inothi thize lesiginci qhamuka umdlalo wesiginci ethi ebhemile yazi mina inothi odlalayo lesiginci ushaya kanjani lo nothi sengithi hayi ubugwala khombisa ubugwala uyigwala usaba inselelo sukusaba inselelo mawumfana noma mawumuntu nje wenza njalo intombi yakwenu uyinsizwa yakwenu ubambe inhliziyo ibambe lomunye umuntu injalo nje indaba ngenza kwethu koni kabethi ufuna ukudlala uPatrick ubani Patrick oh yeah rest bafowethu rest bu ningikhonzele navigator ubona navigator ngapha eduze kwakhe ngikhonzele imthetho ngithe ngikhonzele ngidlulisa umkhonzo nje navigator mfowacwenza nje ngidlulisa umkhonzo nje heshe awuthi ngibekele lokhu njalo kunama comment angenayo la futhi ngizoyisave le video obafowethu into mina ebengizama ukuthi ngiveze kakhulu imessage yokuyolala namhlanje ukuthi lala
cabanga ukuthi kusasa uzokwenzani ukuze ube ngcono. Ungalali cabanga ukuthi uzomenze njani omunye umuntu ukuze eshone phansi wena ushone phezulu. That was all ingane zakwethu. Ngiyacabanga ukuthi akukho kubi lapho engikushilo. Ufike kwahlala kabi kwagwaza ngiyaxolisa kakhulu bangixolele. Ingane zakwethu asilaleni kahle sonke. Ngiyanithanda kakhulu ingane zakwethu. Oh injalo indaba. Hey. Yazi ekhaya kumnandi. Kodwa manje bafowethu sigcina singalalanga. Awuthi ke ngithi ke ngivalise ngalo. Good night bafowethu. Good night. Nilale kahle. Good night. Wena usuthutha lo mfana ehlomulisa. Angiyimele mfanele ngeqala. Angiyibele le ndawo ofuna ukuyikhwela. Umkhanza mfana ngehlulisa. Namhlula ekwazi akutshela. Namehlula engikula akutshela. Ngimehlule sengefa akutshela. Mfana wena kukhwela. Nipati umemi wafana bami. Nipati umemi tena festa. Mfana mnyamazane. Mfana mnyamazane. Bila mna nipe nisika seku kwa nishobe na ufu mpade kukezi mkuru matala kwa base kala mkabra. Hizi jambo ya mama ngiyibonga ngiyasula mena konke. Kuphila. Adlala ngangana. Sambeni bafowethu injani indaba? Sambe siyolala manje ingane zakwethu. Ngiyathanda kakhulu. Lala bafowethu. Injani indaba?